Ngizothanda ukuthi ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la kuZimi Life sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ngiphethe amathizo zalo angawo ke lapha uJune ngenyanga ezayo izinto nje okumele kuyilindele lapha kuzalo ngawo kuJune. So kumathiza ngoJune baveza ukuthi ke uNkazimulo uzofoma igroup ezomvikela kwizitha zakhe and ke uzobiza ke insizwa okusigidi uPerfen naye kuHawu noGeja ukuthi ke bamvikele lenkinga azobeke ebhekene nayo. Bathi ke kusakude ukuthi ke uNkazimulo ephumule ngenxa ukuthi ke kunezinto ke izolokheke zenzeke empilweni yakhe ezingaqondakali and kuzobe kukhombisa ukuthi ke kunalomuntu or kunabantu abamfunayo and babeke sibeveza la ukuthi ke kuzobanzima ke for insizwa okuyena kusigidi uPerfen uHawu uGeja ukuthi ke besebenzisane naye kuNkazimulo ngenxa ukuthi ke uNkazimulo uzobe ngazi ukuthi ke kahle kahle ubala abamfunayo or ubalo omfunayo and nabanye babo bazobeke besambambele amagqubu. Babeke sibeveza ukuthi ke uNkazimulo uzohamba ke lapha kwi-radio eyotshela kumphakathi wakwaMashu ukuthi ke bazovikela kulolu dlame oluzobeke lenzeka lapha kwaMashu. Okunye ke futhi abakuvezile baveza ukuthi ke uMamlambo uzotshela yena kuNkazimulo iqiniso ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani endubalo omfunayo. Lezi zinto ke izobe ishow uMamlambo zizomvula amehlo yena kuNkazimulo. And okunye ke lambukele bakuvezile baveza ukuthi ke kunento embi ezomehlakalela yena kuNkunzebomvu uMhlongo bathi ke uzohlaselwa. Injalo ke mbukeli indaba yakhe ithinta yena kuNkazimulo izinto ke eziningi mbukeli ngimathiza abayibeki ngokusobala bazikha phezulu kodwa ke basuke benginika isithombe. Kuze kube manje akacaca ukuthi ke uNkunzi ngabe useqile noma akakeqi lapha ejele into abazivezele yona yiphupho and siyalazi kuzala ukuthi ke lithatha ke isikhathi ukuthi into liveze. Uyazi ke mina mbukeli ngihlezi ngikhona for wena ngisazobuya ke nje namathiza lokuzalo especially kwistory ke sithinta yena uNkunzi naye kuNkazimulo. Ake ngithi ke nje mbukeli danke ngiyabonga ngisazophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza.